Lo wayengumdlali we-Orlando Pirates neMamelodi Sundowns uTeko Modise usezwakalisa ukweseka kwakhe umqeqeshi we-Kaizer Chiefs uNasruddin Nabi enxusa ukuthi lo mqeqeshi waseTunisia avunyelwe ukuqinisa iskwadi ngaphambi kwesizini ezayo. Njengoba iChiefs ilungiselela umdlalo wamanqamu eNedbank Cup lapho izobhekana nezimbangi zayo ezinkulu i-Orlando Pirates eThekwini, kanti isethubeni lokuqeda ngaphandle kwe-top 8. Ikusasa likaNabi libhekwe ngabovu ukunqoba inkomishi kungehlisa ingcindezi, kodwa uModise ukholelwa ukuthi ubunzima beclub budlula umqeqeshi. Ubalula ukuthi nakuba izinguquko zabaqeqeshi bezihlale zikhona ku-Chiefs, iqoqo labadlali lisafana kakhulu okuqubule imibuzo ngezinga lesquad esikhona. uModise uthe eqenjini okulindeleke ukuthi liqhudelane nabadlali abafana nabeMamelodi Sundowns ne-Orlando Pirates, iChiefs ayinakho ukujula kanye nesigaba esihambisana nomlando wayo. Uveza ukuthi uNabi uye wabhekana nezinselele ezingaphezu kwamandla akhe, njengokulimala okuqhubekayo okuye kwaphazamisa ukuhambisana kweqembu futhi kwenza kube nzima ukwakha ukubumbana. uModise ugcizelela ukuthi ukuwina izindebe ezinkulu kudinga iqembu elizinzile futhi elingaguquki, izinto iKaizer Chiefs engazange ibe nazo ngenxa yokungabi khona okubalulekile kwabadlali abenza kahle, ikakhulukazi ekuhlaseleni. Ekhuluma ngamaqembu enza kahle njengePirates, ugcizelela ukubaluleka kozinzo, ukuzwana kanye nokusebenzisana enkundleni, okuyizinto ezibonakala sengathi azikho kuKaizer Chiefs. uModise uphethe ngokuthi uNabi usekhombisile ukuthi kunenqubekela phambili, kodwa waphazanyiswa yizimo futhi ukholelwa ukuthi umqeqeshi kumfanele ukuthola ithuba elihle ngokuba nesquad esiqinile.